Let's gaze in MAGAQA.1KZNTV ifundela usamkeliswa kaNqulunga angikubingeleleke embukeli nazi-ke ehamba phambili osukwini lanamhlanje. Owe-ANC uthi akulungiswe amaphutha libuyele enkantolo Elikasindiso MAGAQA kanti i-IFP iphika-ke yokucubuza ngemali kubavoti. Oyilungu le-ANC kwisigungu esiphezulu uDkt.Lisenkantolo uthi-ke njengoba kuzoyekwe enkonfeni yokukhetha ubuholi ngozibandlela walonyaka into okumele ibekwe phambili kubaholi abazokhethwa ukulungisa okwamaphutha enzeka kwinkonfa yango-2017 eNasrec. Uthi-ke lokhu kuzokwenza ukuthi-ke luphele uqhekeko olubonakala lukhungethe lenhlangano kwakhiwe-ke ubumbano. Umkhize usho kanje ethula kwesifundo sesishoshovu somzabalazo uVictoria Mxenge ebesibanjelwe-ke kuWard 29 eThekwini. Nakuba sibambezeleke ngamahora amane isifundo soyishoshovu somzabalazo uVictoria Mxenge ngenxa yokucinywa kagesi esethulwe oyilungu le-ANC kwisigungu esiphezulu uDkt.Lisenkantolo ekugcineni sethuliwe kwigatsha le-ANC eliqanjwe ngaye uMxenge eMayville njengoba leli gatsha liphinde ladalula nokuthi lifuna umkhize abe ngumholi olandelayo we-ANC. Umkhize uthi ngeke anqabe amagatsha emphakamisa. Well, firstly, the process of nominations will be left to the branches, and of course, as members of the ANC, if the branches have made a nomination, we have to oblige. So if there is such a nomination, we'll accept it. Now, in terms of the processes, there is nothing that I have not done in relation to dealing with the matters that you're referring to. I resigned from the office so as to allow the process of investigation. That process of investigation had its own problems. I did take the report of the SIU to court because I believe it's incorrect, and therefore I think that will be proven in a matter of time. Eqhubeka nokwethula lesifundo, umkhize ugxeke inkohlakalo wathi kumele kulisane nayo ngendlela efanayo kwizinsolo ezisuke ibhekise kubaholi kungachenywa. Corruption is an important issue to fight. It's a curse in the community, but when that issue is arising, there must be one law. If we say for the purpose of ensuring that things are properly investigated, this is how we should do things, it must be all standardized. Everyone must do exactly the same. I think it's important for us to say that when we are sitting here, there is no one who will stand up and say corruption is good. I think that is very important. And therefore, also to say the ANC is corrupt is a challenge because you are members of the ANC. That's who the ANC is. Not because of leaders should the ANC be condemned. The leaders must be condemned specifically, individually, for whatever they would have done themselves. Ephendula umbuzo wabezindaba ngembiko omhlangano wengumengameli uJacob Zuma oveza ukuthi kwese unkosazana Dlamini Zuma kwesukuba ngumengameli, umkhize uthi awukho umhlangano abenawe noZuma ngaphandle kokudingida izinto eziyisinhlangano phambili. We are always in touch with President Zuma. We haven't discussed a campaign for anybody. We haven't discussed any campaign, but we have been discussing issues that relate to how to assist the African National Congress. And that's really because as elders, we try and see how to support and guide younger leaders. Ngoka-ANC, awakaluvuli ithuba lokuphakanyiswa kwamagama abantu okumele bangene ebuholini ophezulu njengoba kubhekwe enkonfeni, kodwa kubonakala umshikashika wamagatsha usuqalile ukuphakamisa amagama abantu obafunayo. Kodwa Sibisi ngiseThekwini. Libuyeleke enkantolo ephakeme eMgungundlovu namhlanje icala lokudutshulwa kubulawa ishoshovu se-ANC KwaZulu-Natal uSindiso MAGAQA. UMAGAQA-ke wadutshulwa ngentululwane yezinhlavo ngesikhathi-ke sendaweni yokuwasha-ke izimoto eMzumkhulu ngo-2017. Leli cala-ke selidonseke iminyaka lingaqulwa lahlehliswa-ke ngesikhathi kuyohlolwa isimo sengqondo yomunye wabasolwa. Imiphumela-ke eyabuye yaveza ukuthi-ke akaguli kepha kusebenzisa kakhulu uphuzo oludakayo kanye nesidakamizwa umthunzi wezigugu. Ummeli wabasolwa-ke uShane Matthews utsheleke inkantolo ukuthi-ke bazobe bengakulungela ukuqulwa kwecala ngalezi zinsuku ezibekwe umbuso okumfumfu kuya kuzibandlela kulonyaka.
Sisenkantolo ephakeme eMgungundlovu lapho bekuhlezi khona icala lokubulawa kweshoshovu se-ANC KwaZulu-Natal uSindiso MAGAQA. UMAGAQA wabulawa ke ngentolwane yezinhlamvu ngonyaka ka-2017 ngesikhathi esendaweni yokuwasha izimoto. Leli cala ke selidonswe isikhathi eside lingaqali kanti ke ngesikhathi lihlezi khona la kule nkantolo kuwona lo nyaka ngoJuly kwaphoqeleka ukuba ke lihlehliswe ngemumva kokuthi ke omunye ke wabasola kulaba abane wayekade eyohlolwa isimo sengqondo okwathi ke makubuya imphumela yaveza ukuthi ke empeleni akaguli kepha ke usebenzisa kakhulu uphuzo oludakayo kanye ke nesidakamizwa somthunzi wezinkukhu. Labe ke sehlehliswa ke laphinde ke lahlehla futhi sehlehlela namhlanje lapho ke bekade ke inkantolo izobheka ukuthi ngabe izinhlangothi zombili zikulungele yini ukuthi iqale ukuthi ke iqulwe icala. Kepha ke ummeli ke wabasola utshela inkantolo ukuthi ke abakulungele ukuthi kuqalwe ke nokuqula kwecala kulezi insuku ke ekade sibekiwe kusuka okuyilapho ke umhla ka-31 kuMfumfu kuze kube ke umhla zimbili kuzibandlela. Sikhulumeke nalo ke ilungu lomndeni wakwaMagaqa ke umfowabo wakhe ke uSindiso MAGAQA wasichazela ke ukuthi ke bazizwa kanjani bewumndeni. Ngizizwa ngibuhlungu kakhulu ke namhlanje uma licala liphinde lihlehlelwe April unyaka ozayo. Bese sesinethemba lokuba lelicala lizaqala ukuqulwa ngo-October. Kodwa ke ngenxa yesimo esikhona ngaphakathi abameli babamangalelwa banama-tricks amaningi abawenzayo. Bavela nenye into yokuthi manje baxakekile ngo-October ngeke bakwazi ukuba icala liqhubeke. Kodwa ke last time babevumile ba-free ngo-October licala lingaqhubeka. Lokho ke kungenza kube mhlungu kakhulu more especially ke uma mncane ekhaya. Angazi ngizomtshela kanjani icala lihlehlele u-April unyaka ozayo. Leli cala lihlehla ngo-7 months, 9 months, a year. Okoko nje lihlehla nje. It's very much painful. The justice must be done to Sindiso MAGAQA. Really, it must be done. UMAGAQA uyachaza ukuthi ke uzizwa ke engaphephile kanti ke nomndeni ke ekhaya uyafisa kube engathi ke leli cala lingaqhubeka ukuze ke bezothola ke ubulungiswa. Njengoba leli kohlehla njena kucacile kuba kungagcina nabo sebesengcupheni ngoba phela ngoke asibazi balabantu abangaphandle baplanane laba abangaphandle ngephela singazi ke nabaphathi ke babo kuba kubona baplanana again futhi but ke we are not safe at all. Even I myself am not safe at all. Usihlalo wabantu abasha kwe-ANC isifunda iHerigwala uNjabulani Dlamini uthi ke nabo bafuna ke ukuthi ke leli cala ke liqale ke liqulu ukuze ke nabo bezothola ke ubulungiswa njengobuholi bendawo. Sonke nje amanye sidiniwe siphatheke kabi and we are all fuming. It's painful as you can see some of abanye abantu bayakhala. The dealing tactic does come with abameli babamangalelwa is becoming a crisis to us. It's painful. Besizitshela ukuthi namhlanje bekuthiwa i-pre-trial so fiyesazi ukuthi lalungiselela ukuthi iqala liqale but siyabona ukuthi kusana-delaying tactic that I want to take over. But as a region NC uClick usiphatha kabi kakhulu especially umndeni wamaGaqa because luwe kuvula izilonda sezavaleka ngoba sesiside isikhathi uMagaqa sashona. And we want justice for Sindiso MAGAQA. That's what we are saying as a NCU in Herikwa region. As we are coming back, we'll also mobilize because today we didn't mobilize. The city pre-trial is going to be postponed until we get the exact date when the case is starting. But you can see that it needs us as young people of KwaZulu-Natal to come together, be united, to fight for this case was iqulwe ngenkantolo. Ijaji ke uMasopho uhlehlisile leli cala wahlehlisela unyaka ozayo umhla ziyama24 ku-April. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisenkantolo ephakeme eMgungundlovu. Uhlalo we-IFP KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi ke ngamampunge ukuthi ke iqembu le-IFP belipha abantu imali ukuze ke bebavotele njengoba beqhubeka ukhetho lokuchibiyela ku-Ward 12 eMadlankala ngaphansi komasipala Emhlathuze eNyakatho neLikamthaniya nokuyilapho ke leli qembu lidle umhlanganiso linqoba ke le wadi eselokhu ke yaphathwa i-ANC. Umphemba ke uthi ke abadinga ukuthi baze bakhokhele amavoti kodwa ke abantu abazikhethelayo bebona ke imisebenzi yeqembu kunezithembiso ezingafezeki. Iqembu le-IFP likhale limuka nayo ke uWard 12 eMadlankala ngaphansi komasipala Emhlathuze nobekuyiwadi ye-ANC isikhathi eside. I-IFP inquma le wadi nje ngemuva kokuthi kube yikhansela le-ANC kule wadi esulile. Kumaqembu ke amana bangenele lo mjaho i-IFP izihole phambili ngamavoti ke awu-2195, i-ANC aba 1750, i-EFF aba 87
kwathi-ke i-CCU yona yathola nje amahlanu kuphela. Singasho ayise ukuthi imphumela ephume izolo imphumela ebekuyimphumela esiyithole eGungweni uma seyihlanganisiwe zonke zonhlanu imphumela esiyitholileke iIFP idlile iwadi ekade kuyiwadi le-ANC and if sibuka nje ama results of ukhetho oludlule siyabona kune improvement impela einambe neyiphumile. Ukunqoba kwe-IFP kubukeka sekuyinsakavukela umchilo wesidwaba njengoba kuzo zonke iziketho zokuchibiyela esezibe khona komasipala abahlukene ilokho kuyitshengisa ukundlodlobala. Lowo kongohlalo we-IFP KwaZulu-Natal ube sechitha-ke izindaba zokuthi-ke bakhokhela abantu ukuthi-ke bavotele inkatha wathi-ke zingamampunge futhi-ke azinasisekelo. Impela usibangazile ngoba leya ndawo indawo bekwaziwa ukuthi kaKhongolose ibezinda sikaKhongolose indlela abasisivotele ngayo noma besilindele ukuyinqoba le by-election kodwa sibone ngendlela abaseseke ngayo umehluko makuba u460 lokukhombisa ukuthi basiseke kakhulu. Akekho umuntu ongafanele ngabazi ukuthi iIFP kufanele ayivotele. Asidingi ukuthi siyothenga abantu ngoba nale video lebisecirculate wakwenziwa ihaba kuthiwa kukhona uthenga umuntu mawuthi uyakukhulunywa ngumuntu oyibodyguard lika manager akhunywa nje nangekhansela akhunywa nje umuntu omholi weqembu kodwa kuthi umuntu oyeqembu engithema ngiyibona leyo video angangayibona nale yonke ecokhunywa ngayo kodwa noma ngabe bengiyibonile uma uhlala nomuntu wakini lapha yana akwazi ungamnikeza imali uma uhlala nomuntu ecela elambile mina nje kukhona udadewethu ohlala le emthonjeni nobe khona uzile kumebhuti sengilambile ngamnikeza imali angikholwa ukuthi lokho sengasho ukuthi lo muntu uyathengwa ngokwenza lezo zinto lezo. Ngibona ukuthi besebenza lokho ngithi umuntu ma ebona ukuthi amanzi ayamuka naye ubamba ngisho idindi. Umphemba uqhuba uthi-ke njengeqembu sebelungiselela-ke unyaka ka-2024 lapho-ke kuyobe khona kuwukhetho lukazwelonke. Sizosebenza kakhulu ukusondelana nemphakathi yaKwaZulu-Natal. Ngisho endaweni la khona ebesingagxilile khona sizogxila kuzona. Ukweziqinisekiso ukuthi ubudlelwane bethu nezakhamizi zaKwaZulu-Natal beubudlelwane esikwazi ukubacacisela ngempela ukuthi iIFP ibaleke kangakanani emlandweni walelizwe. Ngoba umuntu onaphinda angene ungeke ukhulume ngenkululeko yalelizwe ungazange wabalula igama lakhe. Ngeke ukhulume ngentuthuko la esifundazweni ungazange wabalula igama lakhe nanohulumeni naye uhola lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal. Sinethemba lokuthi abavoti ngikathi sondelana nabo sixoxa lezi indaba lezi ukuthi thina sakhuluma nje ukuthi sizothi sonenzelana kodwa thina sizothi senzani futhi asiphethe khona komasipala. Kuphazamiseke ukuhamba kwezimoto emgaqweni uPio Road eThekwini ngenxa yombhikisho abasebenzi bakamasipala iTheku eminyangweni wezamanzi bekhala ngokuthi-ke abanikiwe amaphepha ukuthi-ke bawasayinde imiholo yabo yokuphela-ke kwenyanga ehlanganisa-ke nokukhokhela isikhathi sokusebenza amahora engeziwe. Labasebenzi-ke bathi lokhu kuyabakhathaza ngoba kukhomba ukuthi-ke ngeke bahole uma kuphela-ke inyanga okuzogcina-ke kuphazamisa impilo yabo nezinto abazikhokhelayo. Ziyandisa inkinga zembhikisho yabasebenzi beminyango ehlukene ngaphansi kamasipala iTheku bekhala ngezinguquko esezikhona zale minyango okubalwa phakathi uqedwa noma ungakhokhela kokusetshenzwa kwesikhathi sengeziwe. Into esilethela ebalulekile ukuzobusa umbuzo nje olula ukuthi kanti kwawater siphethwe ubani bese kuthi okulandelayo kwesibili nayi inhlaka into phela sesisebenza iminyaka ewu35 asikaze sikubone lokhu futhi nawe lapha eofisini lakho akwenzeki ukuthi masukufanele ukuthi uhambise i-time sheet kusurage kwapay usuthatha nebhuku lisa khona lento yothama na-attendance isitrigile ngoba sithina sazi ukuthi ma kuzokhona ushintsho kuyiwe bargaining council la kufanele kushintshwe khona. Labasebenzi batho bakhathaza kakhulu ukuthi abaziswa kusanesikhathi uma kukhona inguquko. Okubike kakhulu okwenza ukuthi abasebenzi baphume bashiya umsebenzi namhlanje okuqalayo ukubona selokho waqashwa la kwawater ingoba abasebenzi batsheliwe ukuthi
lake bahole bazoholela ibasic manje-ke into ekhona-ke manje ukuzothi siphinde futhi ngoba ngangiyingxenye yokukuncenga Msweli ngomsombuluko usiphinde futhi sithi Msweli akekho umuntu one-authority ngaphezu kwakho ngokwazi kwethu uma ekhona sinikeni yena. Womnyango wezamanzi eThekwini uthi basazohlala phansi baxoxisane nesiphathimandla zomkhandlu ngalezi ikhalazo zezinkokhelo zabasebenzi bese bebuyela kubasebenzi nombiko ogcwele. Ngicela le ndaba nami ngikhuluma nabangiphethe ukuthi ake mhlambe sinikwe ithuba lokuthi ke si-investigate le nto bese-ke siyathatha-ke iy'nqumo ey'fanele bese sinento ephelele. So-ke angithi sukuya lapho-ke nawe uyonegotiate lokho okuyikhona-ke okuvumelekile-ke ukuthi cha labo ngoba abasayinile abanankinga ngicabanga ukuthi asinayo inkinga lapho. Ngotebogo Sibisi ngiseThekwini. Asike sisishelele ey'tolo sobuya siqhubeka nazindaba zethu. Asikwamukele-ke mbukeli usabukele zona indaba ze-1KZNTV nazi-ke okuyizona ey'hamba phambili. Owe-ANC uthi akulungiswe amaphutha libuyele enkantolo Elikasindiso MAGAQA kanti i-IFP iphika-ke yokucubuza ngemali kubavoti. Kuphazamisekile-ke ukufunda esikoleni samabanga aphansi iThembalihle endaweni yaseLuganda eMarian Hill ngesikhathi-ke abazali bezingane ezifunda kulesi sikole besivala-ke isikole. uSimangele Masondo ongumzali uthi-ke yize kubakhathaza ukusilela emuva ezifundeni kwabantwana babo ngenxa yokuvala kwesikole kepha-ke sebekhathele impatho kathisha nhloko nomunye-ke uza kwabo ohlukumeza-ke izingane nothisha imbala. uMasondo usho kanje-ke kuqhubeka umbhikisho obusungenele-ke osukwini lesihlanu. Kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphansi iThembalihle eLuganda eMarian Hill ngemuva kokuba abazali babafundi bevale amasango bedinwa impatho kathisha nhloko nesigungu esimele abazali ngokuhlukumeza abafundi kanye nothisha. Ngenisa ingane ngo-6 esikoleni athi eneni zokwenza i-study nasisazi i-study primary sathi i-study sika grade 7 sisi high school. So nje ikona lokho esikubhishela esikoleni imfundo nje engane zethu nesikole sethu asikho right othisha bayahlukunyezwa amanzi awekho esikoleni yonke into nje esikoleni ayikho right. Watshela ingane zethu lesikoleni wathi thina sizala kakhulu siyahlupheka thina isikole of 408. So ikona lokho kukwenze kwasasafika la esikoleni besinomhlangano ngesonto ngo2 so kubafika abothisha abawu2 wafike washo wathi enene siyahlukumezeka oqala akufanele siye ama toilet okwesibili akufanele siyophuza amanzi bafanele sikha amanzi ekseni manje saphuma ngo-10 amanzi sewavalile uprincipal okunye asinazo incwadi zokufunda so incwadi akayiniki ingane incwadi zokufunda akabanazo incwadi yonke into akayikhulumi nabo ukhuluma ne-SGB ibona nje akakhulumi lutho nabo yonke into ayenza wenza ne-SGB so nje kubahlukumeze kakhulu othisha lokho. Kubikwa ukuthi ukuhlukumezeka kwabafundi ngakuyona into yamanje njengoba kukhona umfundi osehamba ibhedlela ngenxa yokushawa kanzima omunye wothisha okhakhayini esafunda ugrade 1. Njengamanje lo mfundi wenza ibanga lesithathu kanti lokhu kwamphazamisa kakhulu. Mabefika esibhedlela uthisha wacela kumkhulu ukuthi ucela ukuthi ingane ucela ukuthi bathi ingane ishawe yiwind mabefika esibhedlela. Hayi umkhulu wathi hayi ngeke ngikwazi ukwenza lokho ngoba uyazazi wena ukuthi wena ushaya ingane. Siyabheda nje isimo sengane. Yabona nje umthuma esitolo. Mhlawumbe uzomthuma uanyanisi uzoyibuyela notamatisi. Yabona ukuthethiswa sengathi nje ungangamthethisa noma enze umtshene kahle uthi emsuwenze nje ngoba ufana bhede kakhulu ngenxa kalothisha. Ibhlungu kakhulu mina. Ibhlungu lokhu futhi okwangempela ngoba akazange uthisha alandele ukubona ukuthi ingane senze njani kwenzakalani. Ngicela isukumele indaba yengane ngoba angisebenzi mina umkhulu akasebenzi amandla asinawo ukuthi sigibele sihambe siyephi sambe siyephi. Imizamo yokuthola abomnyango wezemfundo
kayiphumelelanga. Kanti kugcine kuvunyelwana ke ngokuba isikole sivulwe ngombandela wokumiswa kukathishanhloko kanye nozakwabo. Sihlangene nabahloli savumelana ukuthi kulungile while ama engagements esaqhubeka uprincipal no deputy principal ukuthi Shumkhize no principal oku Mr Dlamini bazothi ukubagudluza la esikoleni kuze kube ukuthi ingqoqo ziyaphela. Eyindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Sekupheleke cishe unyaka wonke umphakathi wasezinqoleni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal wacekela phansi ke amahhovisi kamasipala iReinkonyeni kade ke ukhala ke kwahlinzekwa ngamanzi. Lo mphakathi uthi ke usuphoqeleka kuhamba amabanga amade uyofuna izinsiza ezasitholakala ke kulamahhovisi okubalwa ke nomnyango wezasekhaya nokunye. Undunankulu wesizwe sakwacele ufanecele uthi ke uyacela ukuthi balungiselwe lamahhovisi ngoba ke wayeusiza kakhulu umphakathi wakulendawo. Usuphelile unyaka umphakathi wasezinqoleni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal wangqonqisa ngomlili isakhiwo sikamasipala iReinkonyeni kade ukhala ngokushoda kwamanzi kule ndawo. Lo mphakathi uthi awazi ukuthi sekubambe kuphi ekutheni kulungiswe lamahhovisi ayibahlinzeka ngokuningi okubalwa namahhovisi omnyango wezasekhaya. Undunankulu wesizwe sakacele ufani icele uthi sebeyahlupheka manje njengoba sebephoqeleka ukuthi bahamba amabanga amade ukuyothola usizo ababelithola kulamahhovisi. Sibe nenkinga kakhulu lana ngokushelwa umasipala ama-office ethu lana ayikuyiwona wona ekade sisiza kakhulu bekade kukhona ngisho home affairs yonke into lamanje sekunenkinga abantu sebeyahlupheka bahambela eside lapho la beyothola khona izimfanelo zonke. Siyacela njena ukuthi mabe kukhona abangasiza bakwazi ukuthi babuye bazosivusela wona ama-office lawa ukuze kubuye zonke lezi zinto ezayikade ithathiwe. Uphinde waveza ukuthi bafolwe embiza ngesikhathi umphakathi ukhiphela intuthelo yawo yokushoda kwamanzi ngokushisa lamahhovisi njengoba baphinda bashisa nenkantolo yakomkhulu. Ubese ekhuza lesi sihlava sokucekelwa phansi kwezinsiza zomphakathi. Yiwona umphakathi wasimbulalela lama-office lawa. Sabulawela yibona futhi namhlanje futhi asebenenkinga. Ongangokuthi ngisho inkantolo lena yakomkhulu nayo yashiswa kwayona. Kwakuthiwa kuliwelwa indaba yamanzi ngendlela esizwa ngayo kwathiwa amanzi kodwa ngaxakeka ukuthi ke ukuze kuzoshiswa umasipala wona wawungelapho ngoba kwakufanele baqondane nendlela yasogwini. Nomphakathi siyawucela nawo ukuthi akuzame ukuthi wehlise ulaka lokuthi baboshe izakhiwo zakamasipala. Ukhulumela umasipala iReinkonyeni yethintwa ngodaba lokulungiswa kwalesi sakhiwo uthe umasipala usafaka isicelo kumshwalensi. Wabese yalomphakathi ukuthi uma uzwakalisa ilaka lawo ngokuthile awukwenze ngendlela ungagcini usucekela phansi izakhiwo eziwusizo futhi kubona. Umasipala usafakile izincwadi zokuclaima ku-insurance ukuze u-insurance ukhokhe ukulungiswa kwawo amahhovisi. Kodwa ke umuntu makasho ukuthi kuyishwa ukuthi ibona futhi abantu basezingolweni abakhalayo ngokuthi asha la amahhovisi. Awashisanga ke wona ashiswa futhi abantu basezingolweni. Engathi imiphakathi yakithi ingathi uma isebenzisa ilungelo lawo lokuteleka okanye lokukhalaza linganakalisi ezinye izakhiwo ezikhona. Izindabeni ze-1KZNTV kubikuza Amando Sicele ngisezinqoleni. Ibanjwe ngesizotha inkonzo yesikhumbuzo yalowo obengamele zokuxhumana kumasipala umlalazi uBhenkosi Reginald Ngema. Ungema ke uchazwe njengeqhawe nomuntu kube nobuhlakani obunzulu kekathi ke kuqhubeka inkonzo yakhe ebibanjelwe ke eTown Hall eShowe. Izikhulu zikamasipala zithi ke ziqhemeke ingozi engeqwantwala ngokwedlula kwakhe emhlabeni. Ungema ke udujule wabulawa ngesonto elidlule kanti kuzobekwa endleni yakhe yokugcina ngomgqibelo ekupheleni ke kwalo leli sonto.
Nakuba ebesenezinyanga ezimbili kuphela eqalile ukusebenza njengowengameli ezokuxhumana kumasipala uMlalazi uReginald Ngema obaziwa ngelikaReggie, kodwa sikhulu isililo esikhalwa yilo masipala njengoba ubusabheke lukhulu kuye. Imeya lo masipala umhlonishwa Kunqobe uthi ludo ukhalo obelisazohanjwa nguNgema. Sikhathazekile impela ngoba kukhulu ebesakubheke kuye njengomuntu omncane. Futhi sibona ukuthi uMlalazi uzowuthatha awubeke lapha ya. Ekwenzeni uthuthuke ekutheni umphakathi wazi ukuthi senzani thina njengomasipala ngoba umsebenzi weoffice lakhe bekuyilowo. Egamekweni nje zokubulawa kwabaholi kanye nabasebenzi bakwamasipala bonke. Siyawukhuza nje lo mkhuba sithi awuphele kodwa okubalulekile ukuthi sonke sibambe iqhaza ekuthenini abagili bemkhuba baboshwe babanjwe. Kanti undodakazi kaMofi udlulise amazwi okubonga ngendlela umasipala okhombise ukubeseka ngayo ngalesi sikhathi sobunzima. Sithanda nje ukudlulisa ukubonga kakhulu sibonge umama Meya nomkhandlu wakhe indlela basilekelele ngayo kulesi simo esibhekene naso. Mangasho nje from that day siqala ukuthola umbiko, they've been very supportive towards us, not only umkhandlu noma ne-office la Meya but including ama-colleagues asebenza nawo baba baseseke kakhulu, bakhombisana nokuzwenana nathi kakhulu usuku nosuku befika emndenini nanokuthi ukufika kwabo bekwenza ukuthi sibone nathi as a family ukuthi it is not only us esilahlekelwe kodwa baningi futhi abantu mhlawumbe abalahlekelwe ngendlela nathi silahlekelwe ngayo. Ezindabeni ze1KZNTV ngingumqondisi Miyene ngibika ngeseshowe. Bukelekezi yaguqa besiphathele zona usuku namhlanje mina nawe sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sale kahle manje.